Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Angikubingelele mbukelo wempunga yesintu. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo. Ngumzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha. uTshatatsha kaPheshe. uPheshe kaMaguyane. uMaguyane kaVaphi. uVaphi kaNokholo. Kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kwi-channel lethu enkulu impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu. Ngenza isithembiso ke bafowethu sokuthi ngizobuya nengxenye yesibili la sobe sesichaza khona ukuthi abantu abadala bangeniswa kanjani. Kunento ebalekile engifisa ukuthi ngiyibalule ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi uma sikhuluma ngokungeniswa kwabantu abadala bacabanga ukuthi abantu abadala bangeniswa kuphela besuka ngaphandle kwegceke bezongena ngaphakathi egcekeni baze bayongena endlini. Kanti kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala abekho endlini yabo baphumele ngaphandle kodwa bakhona egcekeni. Uzokhumbula ukuthi ziningi izimo nezinto nobudedengu esibenzayo thina njenganabantu obenza abantu abadala bagcine bengahlaliseki endlini yabo. Baphumele ngaphandle amakhehla ahamba ulihlalela esibayeni. Nogogo bagcine behlala echibeni kunokuthi bahlale lapha kulendlu le yabantu abadala. Kunomuntu okahambe ayolanda into ethile. Uma yakolanda into ethile atshele ukuthi lento uzoyixuba nempepho ukhulume nabantu abadala. Kanti lento ayilandile azoyixuba nempepho akhulume nabantu abadala akayazi ukuthi leyo nto yakhiwe ngani. Athi angayifaka phezulu kwempepho wayishisa impepho. Leyo nto kanti ihamba nemimoya ethile engalungile bese abantu abadala bayadikila amakhehla aphuma ahamba ayekohlala esibayeni. Ogogo bathi ngcono singamane sihlale echibeni. Uma nihamba kuthiwe impepho niyayishisa yebo kodwa abantu abadala bekho kufanele nibangenise bese nawe ungabuzi ukuthi njengoba abantu abadala bengekho ngaba bekho endlini noma bakhona egcekeni noma bangaphandle kwegceke. Izinto zonke lezi ezibalekile nekufanele ukuthi siziqikelele nathi thina abantu abalekelela abantu ukuthi abantu sibacacisele okuthi abantu abadala ngibaboni kulendlu eniyakhile ngoba ungabibikho kwabantu abadala kulendlu esuke yakhelwe bona akusho ukuthi bangaphandle kwegceke. Bangaba khona ngaphakathi kwegceke, bangaba futhi ngaphandle kwegceke. Uzokhumbula ukuthi imizi eminingi alikho kwalelo xibe engikhuluma ngalo. Kwaleso sibaye engikhuluma ngaso asikho. Abantu abadala ke vele esimini esinjalo bazophumela ngaphandle ngoba ayikho enye indawo ngolimi lwasemizini mhlawumbe engingathi backup yalendlu yabo ukuthi makukhona ukungcola okuthile bahambe baye kohlala khona. Kunomuntu onjalo othola ukuthi washisa impepho wayihlanganisa nento ethile kanti abantu bakuba bayifuni leyo nto bavele baphuma basabalele bagcwele igceke. Omunye umuntu uthola ukuthi kuzothiwa kulendlu le yabantu abadala yakini manishisa impepho nisuke nikhuluma nodwa abekho. Hayi ngoba bengaphandle komuzi kodwa bakhona egcekeni. Uzokhumbula ukuthi abanye abantu banobudedengu ababenzayo. Makudlule ilunga labo lomndeni bathatha ihlahla baligqibe beligqiba kanye nabani nalomuntu abamfihlayo. Abanye abantu uthola ukuthi mabefihla abafihlele egcekeni
kanti ngokwesintu nangokwemvelo yomuntu ompisholo kufanele ukuthi egcekeni lomuzi wakini kube yikhona la nifihla khona, ningamfihleli umuntu ngaphandle. Uma wena uzohamba uyofihla emathuneni abo bonke abantu, lokho kuphambene lokho. Ukufihla umuntu emathuneni kuthiwe nje kunamathuna ekufihlwa kuwona. Amakhosi akufanele ivume leyo nto ukuthi phakathi kwesizwe kuzoba khona indawo ekuthiwa indawo yokufihla abantu bonke abantu, wakamtshalo uyangena la, wakangcobo uyangena, wakambanjwe. Leyo nto le iphambene leyo nto. Umuntu ufihlelwa egcekeni lomuzi wakubo, okanye umuntu ufihlelwa phakathi komuzi wakubo, akafihlelwa ngaphandle umuntu. Kukhona isisho sesintu esithi zohamba insizwa kosala izibongo zisale zibadalule emanxiweni. Njengoba kukhona inxiwa lakambanjwa, kukhona inxiwa lakamthiyane. Lelo nxiwa lakamthiyane liyaziwa, kwesinye isikhathi libonakala ngamaliba ukuthi inxiwa leli. Isisho sona sithini? Sithi zohamba insizwa kosala izibongo zisale zibadalule emanxiweni. Zibadalula ngalawo maliba asuke khona kulelo nxiwa. Uma maliba ezovele abe yihlidli laphana bonke abantu bafihlela, leyo nto bafowethu nodadewethu iphambene nokwenza. Kubalekile ukuthi amakhosi awenze umsebenzi ekufanele ukuthi awenze. Amakhosi angavumi ukuthi abantu bafihlelwe endaweni eyodwa. Umuntu nomuntu owakhile phakathi kwesizwe kufanele ayithole indawo eyanele ukuthi makukhona ilunga lakhe lomndeni elidlulayo likwazi ukuthi lifihle khona la, ukuze izinto sothi sizenze ngendlela ekuyiyo nangendlela eqondile neyokwenza ukuthi amathongo sikwazi ukufinyelela kuona ngale kwelamathongo. Manje nake mbukelo wempunga yesintu, njengoba ngathembisa ukuthi sizobuya sizokhuluma ngokungeniswa kwabantu abadala. Yingakho ngithi ngiqale ngicacise kuqala ukuthi ukungeniswa kwabantu abadala kuyahluka, kuya ngezimo okuthi sibangenisa nje sebe ngaphandle kwegceke noma basegcekeni abekho endlini yabo, sifuna ukubathatha sibabuyisele endlini yabo. Ngiyakucela ke nawe mbukelo wempunga yesintu osuzwile ukuthi abantu abadala bekho, awukubuze phela ukuthi abekho kuphi, egcekeni noma abekho endlini. Ngoba uma kuukuthi abekho endlini kungenzeka ukuthi basegcekeni. Uma ke bengekho egcekeni bangaphandle komuzi, yilapho uyobusa ubangenisa ngaleyo ndlela eqondene naleyo ndlela ekufanele ukuthi ubangenise ngayo. Ngoba uma kuukuthi nibebudedengu nathatha ihlahla naligqiba kanye naye umuntu phakathi kwegceke, kwesinye isikhathi futhi kuyenzeka uthole ukuthi kuzodlula umuntu phakathi kwegceke edlulela khona ekhaya ekamelweni lakhe. Indlela yokumthatha simuse endlini ayifani nendlela esizothatha ngayo umuntu oshonele emqashweni simlethe ekhaya. Uyezwa lo nto? Umuntu nje oshonele ekhaya usuke khona ekhaya lo muntu. Ngeke siphumele ngaphandle sithi siyamngenisa ngoba ukhona ekhaya, udlulele ekhaya, umphefumulo wakhe udlulelele ekhaya. Manje kubalekile ukuthi zonke lezi zinto sizicubungule, ngoba ngokwesintu ayikho indlela ewumfaniswano ukuthi into ilungiswa kanje. Kunomuntu othola ukuthi angabangenisa abantu abadala ngaleko ukuthi abageze, omunye kodwa angakwazi ukubangenisa engabagezile, ngoba kuya ngokuthi labo bantu abadala ozobangenisa bahlambulukile yini noma bahlambulukile. Omunye kuyenzeka uthola ukuthi abantu bakubo ba right, abadinga ukugezwa, angakwazi ukuvela abangenise. Omunye uthola ukuthi kudinga ukuthi abalande emanxiweni. Omunye uthola ukuthi esangweni angababiza khona abafake ngaphakathi. Kodwa ngoba sisazofika nomfanekiso oqoshiwe la sichaza khona ukuthi abantu abadala bangeniswa kanjani, uzofunda mbukelo wempunga yesintu esifuna ukuthi uqonde namuhla ukuthi kubalekile ukubuza makuthiwa abantu abadala abekho kuphi, abekho egcekeni noma abekho endlini esasikade sibakhele yona, ukuze mabengekho endlini esasibakhele yona bese egcekeni sizokwazi ukubathatha egcekeni sibafake ngaphakathi. Lokho ke kulula kakhulu ukubabuyisela ngaphakathi endlini, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ukungcola okuthile esikwenzile, ngoba kuningi ukungcola esikwenzayo babukele, kuningi kakhulu. Abantu bazithanda izinto ezisheshayo, njengoba ngenza umfanekiso ngathi kunomuntu
othatha into ethile ayinikeze omelaphi wendabuko ayixube nempepho athi ufuna abantu abadala bamuzwe, kanti leyo nto leyo indlela ethakwe ngayo abantu bakini abayifuni, bese emva kwalokho abantu abadala bavele bayaphuma. Manikhuluma senikhuluma nodwa, kwesinye isikhathi thothi nizolanda into ethile niyibeke lapha emsamo, kanti leyo nto niyibeke lapha emsamo abantu abadala bahambisana nayo bese bayaphuma amakhehla odlala esibayeni. Ogogo mhlambe bavele benabe nje ngaphandle kwezindlu onqenqemeni. Ingakho phela mbukelo wempunga yesintu ngokwesintu kuthiwa ukushobinga egcekeni akuvumelekile, nokushobinga eduze kwezindlu akuvumelekile, nasemva kwezindlu akuvumelekile, ngoba kungenzeka ukuthi wena njengoba ushobinga emva kwendlu kunekhehla nje elizihlalele lizithamelela umthunzi, kunesalukwazi nje sizenabele, usufika wena uyashobingela. Lamanzi awachithwa noma kanjani egcekeni, ngoba kusuke kubalekelwa kona ukuthi ungatheli abantu abadala bezihambela phakathi kwegceke. Yonke into phakathi kwegceke lomuzi wendoda yenziwa ngesizotha namathe, awaphimisi, uyathoba, ngisho ukufinya akufanele umuntu avela nje mfo, ayifuneki leyo nto leyo. Yonke into yenziwa ngesizotha, uyakhoba phansi, umba umgodi, uphimisa amathe ugqibe. Kulungile mbukelo wempunga yesintu. Ukungeniswa kwabantu abadala sikwenzeke kube yihlandla lesithathu, ngoba la besatha sicacise ukuthi kuyenzeka abantu abadala kuthiwe kufanele bangenise, kanti abantu abadala bakegcekeni abekho endlini yabo. Nawe ke buza ukuthi njengoba nithi impepho masiyishisa suke siyishisa sodwa, abantu abadala abekho kufanele sibangenise, kungabe bakuphi? Bangaphandle kwegceke noma basegcekeni, ukuze uma besegcekeni izobangenisa ngaleyo ndlela efanele ukuthi nibangenise ngayo. Uma bengaphandle komuzi nibangenise ngaleyo ndlela ekufanele ukuthi nibangenise ngayo. Kulungile ke mbukelo wempunga yesintu, siphinde futhi usithole kumfanekiso oqoshiwe olandelayo, lapho ke sobe sesikhuluma ukuthi abantu abadala bangeniswa kanjani uma kuwukuthi kusutholile ukuthi basegcekeni noma bangaphandle komuzi. Sobeke lapho ke sesikuchaza konke ukuthi uma bekegcekeni sibangenisa kanje, uma bengaphandle komuzi sibangenisa kanje. Sophinde sichaze futhi nokuthi yini oyidingayo uma uzobangenisa abantu abadala. Ngabe mhlawumbe khona imithi ethile, amakhubalo noma wekho, kodwa ngikholwa ukuthi akhona amakhubalo. Kulungile, ngiyacela ukuthi siqhubeke njalo subscribe ku-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Mina